Hayi, uyabona empilweni kukhona inkukhu, akulinganisele ngenkukhu. Inkukhu iyakwazi ukuzala amaqanda ngawani until kuze kufike isikhathi sokuthi iwafukamele uma se iyawachamisela. Uyangizwa? So inkukhu uma isawafukamele iwachamisela amachwane, uma sekuba nalento ekuthiwa uhebe iwona uzofuna ukuthatha lamachwane. Uhebe-ke usuka phezulu mase uya phansi uthatha amachwane mase uyahamba. Angazi noma sizahamba sonke, yinaki la ngifuna ukuya khona. Uyabona empilweni ungezwe abantu bekhuluma uma senawe uba umdabukisi. No, ungabe umdabukisi. Ungasho ukuthi wena awunamzali, wena awunabhuti, awunababa, awunasisi, awunagogo. Lalela. Impilo ithi ifane njengempilo yenkukhu namachwane. Angithi ngalesikhathi uhamba uma wakho, wena njalo oyingane, uphinde kuhambe loyo muntu okubhekile. Lalela into engifuna ukuya kuyona, ngifuna ukuthenini wena awubheke impilo yakho, awufukamele impilo yakho kuze kufike lesikhathi sokuthi nawe uba right empilweni. You understand? Ngoba sonke silwela ukuba right empilweni. Awufane nenkukhu uzifukamele.